Eish, uma. Wathi ngibamba. Yebo mama. Yebo, ngizonibona lethi. Awusikhulisa manje. Ngikuphathele indaba ezimnandi. Ey'hlula wena umphathi. Awusho iziphi lezi indaba ezihlula mina? Uqhawe no-SK izolo babulaye oyedwa labafana abasishayo. Wena ujabulisa intombi sisangana nje. Hayibo mphathi, washaya mina. Ishawa esikhwele yini? Ngibona kuyinto e-right in leyo. Xolisa mphathi, ngiyaxolisa. Uzohlala phansi. Awusho vele bapha abafundi. Yazi mphathi awukho serious. Ufike uyangishaya uqeda ungibuza abafethu. Okay, ngiyakuzwa. Uthi ngibafonela. Ayasaba magwala, Dubula. ayasaba magwala, ayasaba magwala, ayasaba magwala. What's cool? Sohlangana manje siyenza wena. La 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 la. La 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 la. Hayibo school. Umsindo lo abantu abacula iqhamuka yini? Lo msindo lo bangayo wani. Ngizafuna uzohlala phansi. SK, awusho siqhumiselane sibame emphakathini. Anisho futhi yini engizwayo ukuthi nina senibulala abantu manje. Mphathi, don't like sidubula abantu abaningi. Umuntu oyedwa futhi naye bekudeserve ufa lo angifanga. Yona phana, khuluma nami kanjalo. Kodwa mphathi, phela yikho into yenzayo la thina bekumele simbulale lo mfana lo yakho. Hayibo, qawu. Kunalezi ibhameni eziphatha ngathi ziyanihlanyela. Lethanda. Awungeke mphathi, awungeke. Mina ngivumi nalesi sami. Hayi fusek, letha la. Mphathi, nawe uyalazi. Awungeke mphathi. Labantu bakudedengu labani kanjani ibhamu? Befika labantu thina nasivikele kanjani? Ya ngempela mphathi sivikele kanjani thina? Ngoba ithina esabulala lo mfana lo sivikele kanjani? Labantu futhi abakwazi ukusebenzisa into unikabo. Kanti ikhululekani-ke. Le nto sayifundela. Salishaya ikhanda. Mphathi, wofongana. Akukusazile noma mfana kuthiwa untando. Akukho ngisakuzwile. Kodwa engikwaziyo ukuthi alikho izinyane lemvubu yakhe zingwenya. Lecube izinto. Ngempela mphathi, akukwazi ukuthi ngakhisa iqhayiqhaza ngancane. Yabona namhlanje siphuma inqini. Ya.
Fanele nathi sihlasele la bafana. Kwazi phela ukuthi la safike la sishawa abafana. Asifike sitshela siyathula thina. Akwazi ngempela mphathi. Kwazi kwenzeka nje lokho. Kwazi. Mina ngishishona igazi khona manje. Nami liyashisa igazi lami kumele siphiliselele labafana. Bese siphiliselele labafana ngeke mina mphathi. Kwazi mphathi. Ngiyayala mina lelo. Phela nje. Manje thola iqhinga. Inga yami mphathi. Inga yami. Lapha bakade ngawaquphi. Wona mhlanje ayikhothi ngibingo yini. Mina ngisho umlamathi ngikhothi ngeba attack. Hey, ha, bull. Osindela wena. Ngempela mphathi, njengoba ubusushilo, kumele siqhamuke neqhaza lokuthi siphilisele kanjani labantu. Namhlanje ebusuku azilime zetsheni. Namhlanje yilanga lempi. Namhlanje uma inqina. Ngeke madoda, ngeke. Hlisana umoya, madoda, hlisana umoya. Ngeke madoda. Hoyibo. Ubani sishele ukuthi sehlisa umoya? Angixoshanga wena la team. Ngixoshanga. Imali. Ngixoshelani ngoba se ngokufika ngayo. Usipayizisa lo. Usipayizisa lo mfana lo. Ndoda. Ngakuthemba. Ngangithemba. La hlangene ingqwele namhlanje yochitheka igazi. Angiyezwa mfowethu, ngiyezwa. Angiyezwa. Sombona nje khona la kule mizi le. Madoda, iqhinga lihamba kanjena ke manje. Lo mfana lo siyambiza mekafika la. Mfowethu hamba ukhiphe lo mfana wabo. Mfana boyedwa la eduze. Bese emkhiphile, nina nathi nje benicothile. Hayile nicothile. Khona wazi ngumbamba. Simnqume nje straight kahle kahle. Qede nje khona namhlanje. Khona manje. So ngisize ngento eyodwa ke siphamandla. Angibizele yena. Speaking hamba kahle. Yebo, hamba kahle ba. Into esifisa usenzele yona. And lento le hayi ukuthi siyafisa usenzele yona. Kumele usenzele yona. Ukuthi angithola. Yini? Yabo la bafana bakho sebesigibele kakhulu emakhaya. Sebexoxeme kakhulu kokhakhaya. Uyabo? Manje thina sifuna kahle kahle usikhiphele oyedwa wabo ukuze nathi sikwazi ukuyiphinselela. Amanzi amancane lawo. Ungasenzele lento. Into easy. Hayi. Kayenza khona manje. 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 Hamba phela. Babe. Angifuni uhlala ngala, ngifuna uhlala ngala. Cheshe ndoda. Bese ikhindi. Okay. Madoda, into ozokwenza njengamanje. Wena sipha. Uzosala la. Awu, mina nawe. Mina nawe. Yebo phufuka. Sikazi sokuthi. Ningathi nje pheshe. Thembe wena. Hlala phezulu wakhe njengebhubesi. Senzenjalo phufuka lo shade. Akajabuli. Hayi, namhlanje akajabuli. Sini sipikile, ukhala ngani? Aqobe futhi lesitolo vezana nawo silezi. Ayikho inkinga simanje. Yeah.